Ningizimu Afrika siyanibingelela siyanamukela ohlelweni emgedeni podcast. Namhlanje ke ubingelo lusabela umnikati oyithimba ke namhlanje lamsana nezintatheli emgedeni podcast sikuthulela bukhoma ke okwenzakalayo namhlanje eThekwini. Njengoba nazi ukuthi ke namhlanje iMarch iseThekwini nazo zonke indawo eSouth Africa yonkana uzokhumbula ukuthi ke ikhona eGauteng province, ikhona eMpumalanga province, ikhona eWestern Cape province, ikhona eFree State, ikhona nase Northwest province. Kusho nje ke wonke ama province eSouth Africa iMarch ke ikwazile ukuthi iyenze uhlelo lokuthi ama-march ankanise iSouth Africa yonke osukwini namhlanje. Kodwa ke thina siyibambe bukhoma ke sila eThekwini okulapho khona ke silindele ke ukuqhamuka kaPhakela Umthakathi behlangane noJesinta namhlanje weMarch okuyena ke founder yeMarch. Siyabona ukuthi ke ezikaPhakela Umthakathi insizwa sezisondele ukuze zikwazi ukuthi ke sihlangane nethimba leMarch bese kuba ukuthi ke iyasuka indlela isuka lapha eDinuzulu eKing Dinuzulu Park ibheke lapha ke eSouth Beach imokomelene ke la eThekwini namhlanje njoba siyila nje enzansi ePark ngasemakethe. Uma ngabe usekhona ngasekhaya cishe ke usazimisela ngokuthi ube ingxenye yeMarch namhlanje usangalithola ke ithuba njengoba nje kungakaqala ukuthi kusuke, kodwa njengoba ubona ukuthi ke nje isizosuka bese kuba ukuthi ke ngempela kuphikelelwa khona ke lapha eSouth Beach isimo siqondene ke nayo indaba yama illegal foreigners eSouth Africa.